sitholakale sifana nale ndoda. Haleluya. Amen. Sitholakale singabazalwane abazalwane abenza konke kwenze konke kodwa kube khona into eyodwa. Ithi one of the good days kwakunomzalwane ekwenza konke enomakhelwane and a neighbor and lo makhelwane bekudevil nje kwazi ukuthi lo uyesihogweni. This person nje noma wenzani there was no way ukuthi ngathiwa angayesihogweni. Hallelujah. And ngapha ukhona umzalwane ngathiwa there is no way ngathiwa umzalwane angaya kuphi esihogweni. But unfortunately, hallelujah, ngongenanhlahla lo mzalwane wayengazwani nomakhelwane. Kwakuyona yodwa lento nje ayihluleka ukuyenza. Hallelujah. Lento only one mfundisi, one thing ukuthi azwane nalomakhelwane angamfuni mara ungumzalwane. And lo umakhelwane yena awayengayihluphi nje indaba ukuthi khona into elungile angayenza. So automatically the destination kamakhelwane was to the hell. Hallelujah. And usuka umzalwane i-destination yakhe is to heaven. But ngenxa yalokho konke alento eyodwa bathi bafa bobabili. Both of them died. Benzani bathandekayo bafa. Because akekho owayilungela ukuyezulwini la. Ngoba ithuba balungela ukuyesihogweni. So they went to the hell. Shona phansi. Hallelujah. Amen. Ngizakule ndawo yakho mfundisi kuna lezi iphiwo. Kuna lezi iphiwo. Hallelujah. Ukuthi wasebenzisa kanjani sekuvula incwadi. Amen. Hallelujah. Wasevula incwadi bayekuphi bese sihogweni. Thola ukuthi ay man akakwazi ukuthi kodwa sengahlala lapha esihogweni. Ngenxa lesisono but let us give him a chance. Usho ukuthi uyahawukelwa. Hayi devil not umakhelwa. Lo mzalwane obekenza kahle uyahawukelwa. Baletha into ezomkhuphula. Hallelujah. Mayifika wagibela phakathi kule lift. And yaqala this lift yaphakamisa. Mayiphakamisa wasuka umakhelwane. Wantombela ngaphandle. Uyaphuma ngethi naye sokweni. Yavuka lento kumzalwane no, I can't go with this person. And beke ungakhonakala ukuthi angakhipha unyawo olodwa bekufuna aphume vela ayomsusa. Hallelujah. Makaphuma lo moni lo devil lo muntu nje okhohlakele ubambile la. Hallelujah. Lo devil wenzeni? Ubambile. Wakhosi ngoba ufuna ukumshaya akafuni ukuthi aphume lapha esihogweni lomakhelwane. The way angamfuni ngakhona. Isho umzalwane. Only one sin akafuni lo muntu. The rest abanye abantu akafuni lo. Ukhosi ukuthi aphuma akhiphe zombili inyawo zakhe. And ukuze afinyelele lapha akakwazi ukubamba la phezulu. Awehla athi umshaya wammister washona phansi. Back to the head. Wahamba umakhelwane. Izothi bathandekayo akasenzeni kahle kukho konke.
kukho konke ake kuthi sekunzima hallelujah kunezinto that need you to go little bit deeper zibhlungu izinto enjani bathandekayo ezibhlungu lithi iBhayibheli mawufunda amaHubo 34 ziningi inhlupheko zolungileyo hallelujah ebathandekayo as long usalungile mfundisi uNhlaba inhlupheko ezikuwe they are men bese lithi kodwa uma ubuye uyakunqobela kuzo zonke hallelujah uyakunqobe akusho ukuthi sihamba nje free mfundisi asambi free there are a lot of troubles that troubles us hallelujah kunalento enye esikhohlwayo abantu bacabanga ukuthi ngenxa ukuthi sobe njengoba sila sonke songena ezulwini hallelujah ilona loyo ufuna igama lakhe libe libhaliwe yes athi ngelinye ilanga omunye umuntu yahamba nje hallelujah kanti indlela idlula ngasemathuneni naba abantu kade bewuntshontshumbila bawufaka ndawonye base bengena emathuneni ukuthi bawuhlukanise kanti kuza lo angazi noma umfundisi abantu wakumfundisi umuntu nje ordinary person mayidlula ngasemathuneni these people bashare umbili emathuneni angithi emathuneni nawo ngeke uzwe ivoice so makadlula uzwa ivoice wam hallelujah and angithi uyeza and makeza uza nakubo and njengoba usesekudeni ngathi benza kancane yabona makathi uyasondela lento leyi ngathi yasheshisa wami andlula athi yebo uNkulunkulu noSathane bashera abantu ayikho lento bathandeka ukuthi owami owakho owami ayikho enabantu nje babeshera umbile emathuneni uNkulunkulu akashare noSathane baphikisana ngomuntu udala wagcina ngoMoses yes hallelujah laba bebangakhona ngoba embone nechasha that no lo akakufonela lo ungifanele hallelujah cela siyezweni bathandekayo hallelujah wethu thathina uya kuchoose hallelujah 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 isitoko sanje sithi bathandekayo qhubekelani Ekujuleni hallelujah qhubekelani kuphi Ekujuleni that is the title of my message go a little bit deeper hallelujah awuthukwenza ukuthi ukudlulela nje kancane hallelujah lasifunda khona incwadi kaLuka le bali incwadi ezimbili udokotela by profession hallelujah incwadi ubhale ezimbili nje yiyo le incwadi yesenzo and because of beka udokotela bekasebenzisa amakhambi and beka iscientist kahle kahle bekazi izinto ukuthi isebenza kanjani ukuthi umuntu makedla funa ugayeke eswini gayeka kanjani hamba kanjani ukudla uze kufike endaweni la ufuna umuntu abe umuntu aphile bekakwazi ukuthi ukudla awuthi akusipapa eliphilisa but the ingredients eyisepapeni hallelujah akusiyiyo inyama oyidlayo but the proteins that is in the meat ikhona okwenza ukuthi impilo yakho ibe sustainable
ukuze haleluya ukuze lezi zinto zikusize ukuthi ufuna zindlule njengoba bengene kuphi emlonyeni. So there will be a transition. Uma sawudli ukudla kuyagayeka bese kuphuma ukudla. Ayisabona. Ukudla kuyagayeka bese kuphuma ini ukudla. Kanjalo nathi singabazalwa. Udingeka sidle izi kodwa maseliphuma. Oh my Jesus. Izwi maseliphuma aliphume selingenye into lenze something empilweni yakho. Amen. Thank you Jesus. Amen. Lasifunde khona ila kubizwa khona uPetro kusho bengakabizwa ukukhuluma naye akabizwa. Mawufunda ngenhla ngoba uJesu uyakwazi ukwenza izinto nje zingayinaki. Uthola umkhwekazi kaPeter. Uyagula. Phethwe iflu. Hallelujah. Uphethwe yini? Iflu. Wayikhuza he commanded the flu yahamba. Waphinde wadlula because ubengamanga mama ubabubhe. Ubengamanga nomuntu ndawonye. But he was continuing doing the work. Because ubengathunyelwanga ehlaleni. Amen. Sozona lamazo athi inyo sinendle. Yes. Hallelujah. Inyoni sinani? Nempungushe sinani sinemgomo. God indodana yomuntu. Ayina ndawo la ingabeka khona ingabeka khona umncamelo. Sanibona bathandela. Yabona mangabe ujoyine mhlambe uye wasindiswa wayitshela ukuthi uzophuma. Lalela akuphunyulwe evangelini. Yes. Amen. Asithi isikhathi sokuphumula. Because uyabona noma ungathi uyalala but umncamelo mawungena. Zosheshe uvuke because intamo izoba buhlungu. Amen. The Bible says that's food and hope. Isizathu umfundisi azasuke lithi Bible isiqubu samcindezela. The crowd press on him. And mama pressa awukwazi ukuthi wenze izinto the reason upressiwe. Isizathu sokuthi azakhona ukukalaza. Hayi sanibonana. Yingoba upressiwe. Yes. Umsebenzi lo awenzayo akakhona ukwenzakala. Let me tell you, uyabona la uyakhona ukupressiwe. Amen. And wabona indawo la uzothi ukhona ukukhululeka khona. Ukhona ukwenza izinto kahle ngendlela. Not upressiwe. Sanibonani bathandelayo. Lithi iBhayibheli babempressile ngesikhathi bempressile. He was able to look around. Amen. Kunezinto azizopressa. Azizopressela ukuthi uhlale khona la. But zizothi awubheke around yourself. Lithi ngesikhathi ebheka wabona omunye womkhulu. Who-end. Hallelujah. And the mkhulu empty nje asingukuthi u-empty. Kodwa ushiyiwe. Ushiya abantu abadangele. Ushiya abantu abakhathazekile. Ushiya abantu izinto engenzekelanga ngendlela abazinayo. Sanibonani. Amen. Ushiyiwe nomkhulu. Ethi bathatha amanethi baphumile kubo. Babeke lapha bayahlanza amanethi. Ngokusimakade akayifuni into engashiyiwe. Ufuna abantu abashiyiwe. Ufuna abantu abadeli
but into engayenza ukuthi ngiyishiye le. Amen. Hayi sanibonani. Amen. Hallelujah. Angazi yini usuyishile wena. Usuyidelile nje. Hayi. Hallelujah. Ngenzeka nje babazali bakho bese bekudelile. Hallelujah. Ngenzeka nomyeni wakho bekakudelile. Hallelujah. Unezinto uthi ngidelile ngisafuni ulongezana nalento. Ngidelile ngikhathele. Ngiyafunda ngiyafeyila. Delile sofuna ukuyena. Uthandazile. Ayikho into igama ungalithandaza, ayikho into ongayenza. Kodwa akwenzeki. Hallelujah. Lento ayifunayo ayenzeki. Even nomkhuleko lo ufuna uhlanganyela lo mkhuleko uthi angikhathele ngizoshiya. Hallelujah. No, awusazi nasemkhuleko because i-answer iveli yalento. Wavele wasuka washiya. And ngiyamthanda uSimakade. Ngiyamthanda uJesu because umuntu osusekonke uJesu uthola ispace. The Bible says uJesu wangena kuwo wona nomkhumbi oshiyile. Yes. Oh yes. Oh, thanks God. Ungena emkhunjini oshiyiwe nomnikazi walomkhumbi. Akekho emdeni. Hallelujah. Hayi nami ngizothi lalela mfundisi uNtaba. Njengoba uyishiyile lento yakho awakabi kude nayo. Ukhona nganokhona ukukumemeza ke athi kuyela kulomkhumbi. Hallelujah, because uma sekukhona umnikazi omkhulu, uma sekukhona umuntu okwazi ukukhuluma, akhuluma izinto zenze because ene authority, ungabuyela kulomkhumbi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Zothi nje ungashika kakhulu indawo yakho. Oh yes. Hallelujah. Uma imimoya ikuvukela ungayishiya indawo yakho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli because isibuku besimpress. And bega busy afundisa the very same crowd. He was preaching to the very same crowd. But inkinga ukuthi besimpressa. Uthi ukuze khona ukwenza kahle lento. Ithi ngene kulento eshiyiwe. Bese iphushela somewhere so that ngizokhona ukubabona. Hayi sanibonani. Ikhathi ngizokhona ukubafundisa. Because umzalwane, these were people where the followers, they did not know anything about salvation. So bakho bekufuze abafundise. Bethi wangena emkhunjini and then wahlala phansi. Tshela umakhelwane inkinga uhleli wena. Hallelujah. Tshela umakhelwane makhe inkinga wena uhleli. Inkinga yakho ukuthi awuhleli. uJesu ufuna abantu abazohlala. Yabona umuntu mayihleli uyam-understanda angeke ukuthi suku because ufuna umsukumise njalo before Monday. So mayihleli ukhululekile. Hlala. Akufundi ukuhlala entweni. Akufundi uyinikeza isikhathi sokuhlala. Hallelujah. Wena kancane sokuhlela kancane. No, awufundi ukuhlala endaweni eyodwa. Until people they can't understand ukuthi wena ungubani. So they were listening kulo muntu ohleli uphi emkhunjini.
ukuthi wabafundisana but Peter and his brother bengakabizwa babengasindiswa umfundisi wayengakabizwa ngalesikhathi ufika uJesu bengakabizwa mara umama wakhe umkhwekazi wakhe useka uphilisile. What a coincidence, what a coincidence. Uphilisa umama ezala uncedwa omunye emva kwalokho ongabambanga. Uthi ke uJesu sebafundisile waqeda. Esebafundisile wenzani? Waqeda. Because ubalulekile umfundisi abantu sibafundisa ukuthi akusinyi ukuzohlala enkonzweni. But ukuza kwethula ukuthi knowledge is the power. Yes. Angeke ukhona uhambe emfundisweni kahle unganalo ulwazi ngoJesu. Yes. You need to understand ukuthi makuthiwa we were redeemed. Yes. Sahlengwa kuphi? Yes. Umuntu ongahlengwanga. Yeah. Sanibonani. Umuntu ongazi ukuthi uyaphi uba nenkinga endleleni. Yini ukuhlengwa? Cela ungena kule indaba yokuhlengwa. Bonke abantu babengabaka uNkulunkulu. Wafika uSathane wayithathela abantu. Ene wakhathazeka umnikazi womuntu. Athi noma ngabe esehambi I will buy back this person. Yes. Uthenga into yakhe. Uma ethenga into yakhe buying back. Uthenga into yakhe back. Yeah. We want to go serious means bad business about umuntu. Sanibonani. Uthi lo muntu owenze isikebe mfundisi. Wasenza kahle. Wafika imvula. Makufika imvula samuka. Masimuka njengase David John basithola. Basibeka. Mase lesibeke uhambe uyasifuna uyakhathaza wasifuna iminyaka. Esifuna. Amen. Esifuna isikebe sakhe. Isizathu why asifuna is because it's so very much important. It's part of his life. Amen. Singcenye yempilo yakhe. Yes. Uyafika usithola umfundisi uNhlaba. Amen. Hayi lento lebazwela yimi ngayibazana. Idalwe yimi, le ikhandwe yimi. Amen. Uyithathephi? Hayi ngayithola idlula namanzi. Ngayithatha ngayibeka. Athi no into yamathi hayi. If you want to redeem, if ufuna ukuyithenga, khipha imali. Yes, Jesus. We turn it back to you. But noma ngabe ithula kangakanani, you will give that price because wawudala uyifuna and in the meaning empilweni yakho. Yes. Amen. Uyabo kunabantu esingakhona ukuthi sifundiseke ukuthi sithengiwe. Yes, Jesus. Ngenani eliphakeme. Wachitheka igazi ukuze wena ube ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. Asikwazi ukuhamba nawe kunezinto osiphethe njengoba uhlengwe ngoba mawuzohlengwa khona izinto ofuna zisuke. Ulahleni wena. Yini elahlekele masuzohlengwa because you need to lose something. Yes. Phela masifika sesihlengwa uthola umthetho wokuthi njengoba usuhlengiwe. Amen. Na impilo ozoyiphila. Hayi sanibonani. Amen. Awukwazi ukhishwe sportini. Usiwe ecaweni.
ugqoke sengathi uwe sporting. Sanibonani. Azugqoka njengami uyogwina. Because lapha kulahluleke. Lasize khona kuyahlalwa. Hallelujah. Lasize khona kwenzwani. Ebathandekayo. Mfundisi. Amen. Njengizwa nje ngithathe ngihamba Hey, sis. hayi khuluma iqiniso mfundisi, khuluma iqiniso. And abake baya asanibonani. Phela akusikuthi nje abantwana bala ekhaya benza kabi bonke mfundisi. Nakhona izinto abazenzayo. Bafike zokumodela. Nobody told them anything or said anything. Afika bafaka izinto zomodela. Nawe oyi-modelist le. Vele beyilotshiwe manje ifuna ukuthi yazi ukuthi why ilotshiwe izenkonzweni. Sanibonani. Izofuna ini umthandazo. Ini i-modelist. Mayifika le modelist ihlukile vele kulabantwana abanakhaya ngoba igqoke njengemodel. Hallelujah. Hallelujah. Akazange uzomodela uzenkonzweni mara ugqoke njengemodelist. Wafika wabathola abantwana balayikhaya ukuthi la masize la sizokhonza. Sanibonani. And I'm just giving you the testimony ukuthi yehlisela amanet and mawuswehliselile akunankinga umuntu ayibonela ukuthi wehliswa amanet. Hallelujah. Hallelujah. Weza okokuqala, weza okwesi-2, okwesi-3 besethola i-answer. Uthole ini i-answer ukuthi why erojiwe. Wabuya wazofakaza ukuthi hayi ngisuke ngeze enkonzweni ngingekho ngendlela yasenkonzweni. Uyosho akusho mina ngithi uyosho. Bekayigcokele kamnandi umntwana abantu athi ngiyitholile lento ade ngiyifuna. When they testify, but ukushiya izinto is not an easy thing. Uma sizokushiyisa. Amen. Intelula ilenzo boPeter because they realize ukuthi ababambani usubonke. So they have to desert the ship. But my yeke khona la. But mase sithi hey lalela yekela lo yekele. Yekela utshwala. Yekela ugwayi. Yekela ama drugs. Sanibonani. Yekela ini ama drugs. Ama drugs akuphumeki kalula. Akuphumeki. I-addiction. Uzofa. Uthi-ke ngenxa yezwi lakho. Lalela namhlanje ngizothi akwenzi izinto ngenxa yokuthi uzwe izwi. Amen. Akwenzi izwi. Yenza njengoba esho. Yenza njengoba esho. Azathi kumalaki ngilingeni. Akumlinge wenze njengoba izwi lisho. In everything wena akwenze lokho akusho. Sizothi sizokwetisa amanethi bathandekayo. Yehlisa inethi unyaka usaqala. Is the second month. Indlela obukhonza ngayo awuthi wehlisa inethi. Mhlambe ulova uzaka i-1 wenyanga. Awuthi wehlisa inethi. Mhlambe ulala ungalifundanga izwi.
uzolidina nje manje ngoba sikhuluma sifundela uma uyendlini akufike ulifunde uwe ukuthi lithini akukade uzwe ukuthi izwi bathandekayo linguNkulunkulu uqobo lwakhe. Yabona uNkulunkulu udinga ukuthi utheni uNkulunkulu kimi. Uma zikushaya uzukutheni kimi. Utheni yodla okubabayo kungangibula. Ungenzani manje? Sanibonani. Amen. Anginakho ukuthula. Utheni soba nokuthula ngaphezu koqonda konke. Haleluya. Nakho ungenakho ukuthula. Athi uqhubeke ukuthi uye ekujuleni elizolithola izwi mfundisi lizokhulula wena ngoba uwona inkinga. Hallelujah. Amen. So when they done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. Ngoba sebenze izwi uthe sizokwenza ngoba kusho wena asesukwenza kodwa sizokwenza njengoba kusho izwi lithi babamba. Hallelujah. Lithi babamba inhlanzi eziningi bese lithi uverse 7 they even seek name for their partners. Usho ukuthi mfundisi unhla mawusulitholile kahle awuhambi ukhona abanye uthi nakho la sikhululwa khona. Sobo babonisa impumelelo yakho. Usobe ungabatsheli ngempumelelo yabanye kodwa usobe bunguwe uqobo ufakazi. Sume. Angazi yini lokuyifuna. But God gave me this message. Ukuthi let us do it little bit deeper. Ukuze sizokhona ukunqoba izinto zonke endleleni. Le ndlela besenza ngayo. Yes, i-right mfundisi. Kodwa ake sehlise kancane amanene. Hayi indlela okwenza nayo azamzoshintsha indlela okwenza ngayo. Kodwa kuyo yona lento obuyenza yokukhuleka awehlise nethe. Sesizothandaza bangcwele. Sesizothandaza njengebandla kaNkulunkulu. Isikhathi bazalwane sokwehlisa amanethe. Oh hallelujah. Mawubheka le ndaba bazalwane uPetro wayese desperate. Ezamile imizamo yakhe yonke. Awasebenzisile wonke amaqhinga awaziyo bazalwane ukuthi uma ngabe ngisebenzisele plan le izinto zami ziyaphumelela. Kodwa lithi iBhayibheli ekugcineni akabambanga lutho bazalwane. Until uPetro wazi wavuma ukuthi umkhumbi wakhe awunikeze uJesu ukuba awugibele uJesu bese uyaqala uJesu ayafundisa asemkhunjini. uJesu ufuna ukufundisa abazalwane, uJesu ufuna ukukhuluma kodwa uswele imikhumbi angagibela kuyo, uswele imikhumbi anganikezwa kuyo ipermission ukuthi Nkosi nanku owabe umkhumbi kunikeza wona fundisa ngawo. Lithi iBhayibheli uJesu akamana ifundisele bazalwane lithi waya kuPetro waqela umkhumbi njengoba eza nakuwe namuhla acela umkhumbi
lo oyimpilo yakho ngoba kunento uJesu afuna ukuyenza kunabantu afuna umasize egameni likaJesu uze nodele desperate bazalwane oh haleluya ngathi ngiyambona uPetro wathi cha ngehlulekile Nkosi uthatha umphumbi nakho yesokela bazalwane lophilo hlobo labantu osifuna namuhla abazothi Nkosi ngizambile ngempilo yami ngehlulekile nathi nginikeza wena baphilo hlobo labantu namuhla abazothi ngizambile ngami amandla ngazama ngokuqonda azange aphumelela Jesu nako umkhumbi ngikunikeza wona sebenzisa wona izulu liswela abantu abazoba umkhumbi ukuba likwazi ukusebenza Daleni izulu liswela ibandla osukwini namuhla ibandla elizoba ngumkhumbi ibandla losimanade azokhuluma khona maqede izwe lisizakale sikhona egameni likaJesu lithi iBhayibheli uma ngabe seqedile uJesu bagcwele watshela uPetro wathi Petro yehlisela amanetha ekujuleni bazalwane Thimi yethu bagcwele namhlanje kaNkulunkulu ithe wehlisela izinto ekujuleni bazalwane usamile kodwa awukakehlisi awukangeni kuphi khona bazalwane ekujuleni into kaNkulunkulu ithi asizama ukuzoshintsha izinto kodwa sizothi ngena deep ngoba izinto zakho zikhona kodwa simisa wena ukuthi ungene deep bantwane maqede besuya ba kungenzeka sokhathele empilweni yakho soyabona ukuthi ngathi akulona bekucela ukuthi ungene deep yesona bazalwane kungenzeka uyabona izinto zakho ukuthi azihambi kahle uzamile uthandazile kodwa inkinga awungenanga deep bazalwane lithi iBhayibheli the time uHana esatshela abantu ukuthi anithandazise ngishoda ngomntwana yesona bazalwane lithi iBhayibheli ngenyanga amalanga wasingenela yena maqede wangena deep bantwane ngoba izinto zethu izinto zebandla izinto zakho zikhona kodwa isekuthuleni bazalwane sizothandaza ke bazalwane